Ngiyanamukela kumemulo kaMandisa Kheshwa. Intombi into esuke yenzelwe umemulo isuke iziphethe kahle, bese abazali bayo beyayikhulisa bayibonke. Igcoba ibovu emzimbeni wonke isagonqile. Bese kuseni ngovivi izintombi ziyahamba ziyogeza ibovu emfuleni, kuthiwa zisuke ziyokhipha ibhadi. Zizothi zingabuya bese zihlala ngaphandle komuzi, zigqoke imvunulo yazo. Izintombi azivumelekile ukungena endlini zize zilandwe ngumuntu omdala wesilisa wasekhaya. So cool, continue. So cool. Yeah. Easy, yes, sir. See what I like. Excellent. Yes, man. Umuntu omdala wesilisa ushisa impepho, uyabika kubantu abadala basekhaya ukuthi intombi ikhulile, uthatha inyonga ayigcobe izandla nezinyawo ebese yayifutha igaqa emzimbeni wayo. Shibona ke mshanami. Yabona ukuyiphatha bakho, niphathe kahle abantwana. Impilo phela. La ekhaya lesigcina ingane. Umuntu esiyazi uhlezi uyingane nje. Usawu baby girl. Lathini uhlezi lo baby girl. Baby girl. Ezihamba izindaba ezithimo hayi ndaba ezazi Siyovusa hayi ndaba i-makeup yami. emotional makeup Abayazi ekhaya. Siyazi. Ile bovu ngento. amabhanga lencane Uzafaka mali kuzazi. Ile mama. Ini mana mas? P.I.O. Turn it. You are next. umsukela awe makeup lapho yasala phansi khona ngicela lephathi le egcwele ngemva wazizongena
That's way. That's way. Ngiyabonga abazali bami